Ngiyabingelela abafowethu umfana weziphiwo media lona ngibingelele kubabukeli beziphiwo media. Silana abafowethu eTeyesi namhlanje umhla ka8 March kukhona inkosi yamaNazaretha uNyazi bezulu. Nginensizwe la mfoma nene. Uyaphila? Siyaphila. Akuyithakazele insizwe yakithi. Insizwa. Angithi noma sesikhona insizwa nensizwa iba nebongo zayo. Ya. Kuthiwa mina ngokudlala ngokufa. Ngoba insizwa yathi mayidlala ilanga yadlala kabi. Awufuka. Yathi mayidlala yathatha intambo ka14 ifuna ikhunga. Uthi manje udlala ngokufa into ngamakutsheli uhamba zonke izinto. Ngikhonzile kabi yami. Ngiyabona ukuthi ivangeli leli into ekhona. Into ekhona ivangeli leli. Oh, qelelana ke nomjani. Yabona into yevangeli ayiyona akuyona nombala. Ya. Uqinisile. Ma ushembe ephila ngaphakathi kuwe uyakwazi ukukhokhela umuntu bese uyakwazi ukukhokhela umuntu bese ekhokheleke. Ya. Ngoba umuntu ma ekhokhelekile ngevangeli ubona ukuthi aphume bese ethi hey ubani wakhuluma kodwa manje ekhuluma hayi. Ya. Ngoba ukhokhelekile kodwa manje ukhokhele washayeka yena ngempela manje ngoba yena uhleli kujaji ya. Manje qawe uyithathela lento yokushumayela mhlambe ubawe uyigagu lokukhuluma kini. Awungichazele qawe lakithi. Qawe lakithi abantu bakithi nje ngisho ubaba ungizala qawe lakithi ukuthi mayikhuluma nje ayikhuluma unganakeke ehlekisele ngoba kodwa behleke kodwa mina ngacela kusheme ngathemba njengoba ngingumntwana ngengaka ngiyazi ukuthi emhlabeni khona izono ngiyosiyona ngoba akekho umuntu ongcwele. Ya, akekho umuntu ongcwele. Nami ngakhuluma ngabanye abantu ngikhuluma ngendaba yashembe ezizaba kodwa nami angikho ngcwele. Mhlawumbe qawe uthini kulabantu abathi mhlawumbe ukhuluma izinto ezingaphezulu kwakho noma abathi uthanda umbhobho noma abanye bathi uyagijima ebandleni. Kudalwa yini besho into ekanje noma uthini kulabo bantu abakanjalo? Ake siqale ngalento yejubana. Ngoba siyawabona ama comment. Ake siqale ngalento yejubana nomzane. Ngingamanje ijubana ngazi ngoba mina mntangena emanzini ngabhabhadiswa ke. Ngaphela ekhaya ngazalo. Ya. Ngaba netikiti lokuthi ngumntwana ngabusiswa. Ngahamba ngama ngoJuly kumuntu ngishayithe ebuhleni. Ngasuka lapho ngangena emanzini shuthi mina nginamathikiti amabili elokubusiswa elokubhabhadiswa. So mhlazane ngibhabhadiswa akazange kukhulu etwala ekhaya khona imarathon. Ya. Akaze kusho utwala ekhaya khona imarathon. Watwala ekhaya siyakholwa sifaka abantu ezulwini ngendaba kaShembe. Ngoba umuntu la ekhaya uma umkhokhela usuke umfaka ezulwini. Umuntu uthiwa la ekhaya noma ingane encane ingakhuluma indaba enjani isuyikhokhela wena okwakho uthatha indaba ngoba bathe ubaba abadala mangabe ekhuluma bathi uthi uShembe nginikeza umuntu amazwi azokhuluma kubantu bese abantu ma umuntu ethi umuntu mina akangizwa noma wena uyagijima inkinga ukuthi usuke lo muntu ethi uShembe ngamazwi siwacela kuShembe ngenze bethi ke manje ngazi manje khona lento abashoma bethi sihleli inkonzo siyahlela asihleli inkonzo noma ungayihlela ngeke uzikhulume ehleli inkonzo uyinika uShembe. Cha. Qhubeka wenza umsebenzi kaShembe mfowethu. Amazwi wakho kukhona amphilisayo ngaphandle. Kukhona umuntu ophilayo ngezwi lakho mfowethu. Vele mfowethu ngeke nodokotela mangabe ecilo ngiguli. Iguli ayisendi zonke khona efayo bese kuba indezana zesinda. Ya. Hayi siyabonga qawe ukuba nawe namhlanje. Ade ukidi usemgidini mfowethu ngizama ukuthi ngilwe nedimoni ngoba kuthiwa la ekhaya mawugida ulwa nomubi kuthiwa lona kuthiwa umubi mangabe angithiwa unomsila basho njalo abadala. Mayigida uyayigxa umsila wakhe. So umuntu nomuntu unento abelwe yona. Hayi kulungile babukeli. Siyabonga kakhulu bafowethu. Niqhubeke nifollow ni like ama video ethu niwashare siyabonga.